nani nabakomkhize kokhabazela kogcwabeka ihlandla kanye nani nabakomahlasikobho obunganomlombomvu noma ungasethi imanga ngithi kanye nani nabakonxuma lokozwide komkhatshwa ngithi ngiphumile njengalokho benishilo ngahamba ngicela ukwazi ukuthi ngabe nisakhona na ngiyabonga-ke madoda amadala uma ukuthi nisakhona musulokhu uqalayo makhosi amakhulu yeyi ndodana uyabona ukuthi izinto azikalungi kunokuthi izilungu ziyaqhubeka zonakala ziyaphambili makhosi Hey, makhosi, angithule ngoba ngithule. Bengisathi nami ngisezovela kuwena kwasho ukuthi ngisemanqalanqala. Uma nqanqalana abantu befa. Eish, makhosi, ngiyabona nami ukuthi abantu bayafa. Okunye futhi nekhambi wangitshela. Kodwa manje makhosi nginenkinga ngabantu baka David. Abafuni ukusebenzisana nabo. Bayanqaba. Alimantenana nazo sabantu bafa kanjani? Iye mameni, asiqale sizwe amakhosi ukuthi athini. Sinjani? Hayi abantu. Hayi siyabandana beke. Kodwa wenziwa imithelaza lo mfana wabantu ebuthanda ngakho. Naye ozama indlela okuyiphilisa. Hayi ayikho ndlela okuyiphilisa. Yoy! Hasa makhosi ndodana ngikutshela ukuthi le ngane kumele yazi ukuthi abazali bayo bahamba kanjani. Makhosi, ingane le isencane futhi angeke ngikwazi ukuyitshela ukuthi abazali bayo bahamba kanjani emhlabeni. Awumali mantenana nazo lokho abazali bami. Qhubeka makhosi ngilalela. Lokho nokuxoxa seninodwa. Engikuzele la ngizokutshela ukuthi uDavid akasahambi yedwa. Sekukhona nomunye okuthiwa uThomas. NoThomas naye abulali. Yebo, uyabulala. Kodwa engikuthandayo okuhle ngaye akazwani noDavid. Pho kuzokwenzakalani makhosi? Kuzofa yedwa noma babulala. Azi ngivumelana nawe nampume i-wrong nje lento phela usidala ngomntwana ebethanda. Uthanda nabantu abawu-2 kushuthi iyona into e-wrong leyo. Cha nje ku-wrong uthanda abantu abawu-2 sho kuthiwa ku-wrong nje. Bafethu miyekeni uTaylor. Methanda abantu abawu-2 indaba yakhe leyo thina singene lapho. Ku-wrong nje ngoba uzomisa ngakusubithi soba. Futhi kunezifo eziningi nje manje ku-wrong shame. Konje ubala omunye umfana athandana ngaphandle wabongani? Umbhobho. Umbhobho nje nobongani. Abafana abawu-2 kuphela. How much more ke mina? Hawu kanti wena bangakho abakho? Hayi awungiyeke. Anengilinda nancane khona uthisha ngisamfuna la esikoleni.
ngaze ngilalanga kahle ebusuku ngizwe ngifike lokuthungwa. Angathi usuzongibona manje ngisingohlala umuntu alele mina manje. Ukhona nje u-anti. Hawu, kanti wena mntakama ungabusanokha ngena. Hawu ngithanda mntaka Asikhona siyafika. Hey, uma usabe impilo noma isimo sinje. Mntaka isimo siyajwayeleka njengoba sekwadlula uNdodana. Mntakama, selokwasho nododana lekhaya sekuhlala kunesizungu. Phela ngafo lwembisi. Okwenzekile sekufana nokudala umdala ubazi ukuthi wenzani. Uqinisele mngani wami. uNkulunkulu akajeziswa. Hayi mina ngoba ngimdala ngimngaka nje anti. Angaze ngizwe umuntu obulawa ngihluke nje. Adatshule phakathi nendawo. Nakho-ke mfana sekwenzekile. Uma hamba besifunda ba ukazini. Hayi ubese ingane lo yamntwana ngoba ngithi ubefunda la ko grade 4 kanje. Usulela yini ngempela mina ngizokushiya mawulela la emotweni. Sorry ukuniphazamisa uxolo kancane. Bona, awu manwere. Sawubona nawe. Ukuthi manje baba kade ngimile lana ngabona ukuthi akho umuntu. Kodwa bengingabuza bese ngaxoxela phakathi. Ufunani? Awu bengisacela baba, sithi ukuxoxela nje ngaphakathi. Kukabani umuzi? Kwami. Baba besacela wehlisa umoya umuzi ukuthi uthini. Ngehlisa umoya. Ungenzeni wena usuhambisana naye? Baba hayi ukuthi ngihambisana naye. Kuyaye kudingeka ukuthi umuntu omnike ithuba uze ukuthi uze ngani. Ithuba. Nganiza umfana na ithuba. Please baba ngiyacela manje. Please. Baba. Baba bayapha abantu la endaweni. Uma thina sumndeni wakasibiya sinalo usizo kumele sisize. Eyami ndodana yafa. Akekho wangisiza. Manje uzofuna mama ngisize? Umanivezo cela uhambe ngizosala ngikhulume neThaya. Uzokhuluma nami. Umanivezo awuhambe ngizobe ngikubona. Lalela la wena ndodana. Akekho noyedwa ozongisiza uma ngeze umsebenzi lekhaya. Kodwa ngibhizi ngithi ngehlise umoya. Baba, usizo lwemali nami bengingaliphonsa uma kukhona isidingo. Awumeke.
uyihla ngeke basaphila. Hayi baba basekhe emhlabeni. Very good. Ake uziqale ngokwenzela bona abazali bakhe imisebenzi. Hayi liya kaSibika. Hawu baba. Thula wena khona osihlana abafazi bantu kwakunje imisebenzi yakho. Hey, ulalana ungani? Mina mawele funa unihleze ngihamba ndawonye. Hayibo ngijabula umbona nihleze ngihamba ndawonye. Hayi phela umuntu ufuna ukuyahamba yedwa. Hayibo asifani ngaleyo ndlela nje. Kukhulu kodwa manje singakwazi.
Kuyiqiniso kangakanani ukuthi khona umuntu uqolo ufile Pala pala sami, oh sweetie honey pie wami. ayinongakholakali nje lento ngitshela yona abantu befe bangaka emhlabeni futhi uzogcina ngekho umuntu phela Ngizwa lento engikutshela yona. Thola umuntu ekuthiwa David, ungathandani nabantu abawu-2, uyahamba nje emhlabeni. uthona lo muntu ekuthiwa uDavid uma uthandana nabantu abawu-2 khipha inhliziyo uma kuthiwa uthandana nabawu-3 noma abawu-4 ke wenze njani Ngiyakubona ukuthi nongangikholwa. Qhubekanile ukubhanqana nabantu. Uzomthola uDavid. Okay mfisi ngikuhamba manje zobe kubona kufanele ntambama naso Yazi osengalela ukushintsha nomluko. Awusa right nje awagugile umlomo. Hayi mina ngisawuthanda. Ubongani uzobheka uthini? Akekho yini uTaylor kubo o? Akekho ugcina sesombhobho. Sivele simtshele Hayi musukhala. Sizani ngokudlala umfana abantu simtshele Hayi kahle Sorry mafethu. Sorry. Sorry mafethu. Sicela uyedwa. Othi ngekuyena Hayi uzohamba mina. Kunjani mfethu? Angiyajabula ukwazi sisi. Azombona sosola le kuthi Hey ngimbonile kodwa angifuni ukuqhatha. uqhatha. Uqhatha kanjani mfethu? yebo siyamfuna imali ungani? Cha bese uyangidida ke mina. Ukhona la kubo noma akekho? Hayi akekho mfethu kodwa ungayishiya inamba yakho ngizokufonela mase khona. Mfethu ngeke ngikwazi ukunikeza inamba yami ngoba uzothi mase ebona bona kuba khona ungazwani phakathi kwethu. Mfethu ngiyabona le ndaba okhuluma ngayo kodwa ngibe ngithi ngithandana nawe ungangithembi. Hayi kodwa ngikuthemba Sirathi. Kodwa manje into engayithandi ukuthi mangifika kimi ngifike ngathiwa kakhulukazi njengoba usuzoba nengane yami. Ngeke ngisenza lutho mina manje la ngimdala kabi mangingaka njengoba sengizoba nengane yakho nje uma sihlala esikhulu sengane yethu sobabili ngothando lwethu. Boss, sicela konke lokho sizokhuluma manje kube nobuhlakani nempumelelo enye. Angathi ngikakanjani. Ake uyichaze ke zenzele sike sizwe kahle le ndaba sesisonke. awuqale wena Vumani futhi ngale ka David Zix awubaqale wena ngale ka Thomas. Bafethu ngenzeka yini ukuthi abantu abaziwa la babulala abantu? bafethu abanjengoba befa kangaka la endaweni babulawa uDavid noThomas into enkinga kakhulu uThomas lo wayumngani wami ayike uDavid ke uzoyichazela uVumani yemazana naye Bafethu angeke ngisanaba kakhulu ngokuthi mina noDavid sazana kanjani. Kodwa ke engakusho mina engikutshelwe isangoma ukuthi uDavid ubulala kakhulu labantu abasothandweni. Kodwa uqinisa kakhulu kulabo ababhanqe abantu ngababili ngabathathu. Bafethu lungaba lulucingo oluvibrate. Awunganaki mfethu lami. Ngilizibe ngamabomu. Iserious kabi lento sixoxayo.
Ileke makhanda. Hey, ukuthi mfethu kusenje ubade kunjani? Ngiyakubona mina nazonke. Uzama ukuthi uma ungajoli noma ungekho othandweni ngeke ube senkingeni kaDavid. Yebo sisi, kunjengobusho nje. Uma ungekho othandweni awunayo nencane inkinga noDavid. Kodwa bonke laba ababhanqa banye isangoma singiqinisekisile ukuthi angeke baze badabule. Noma beba u2 nje. Yebo, noma beba u2 awudabule. Ingane yami yayisencane nje ayingakajoli kodwa yafa. Hawu, ingane yakhe ilengezwa kuthiwa yahlahlelwa ngembazo. Yiyona. Hayi. Mangizwa kahle kwathiwa uThomas ke lo. Awuchaze wensizwa. Hey, uThomas phela kusudila nomuntu odli orange. Moke wadli orange nje ayimashila. Uma ukuthi ngempela wabulawa yena uThomas emhlahlela ngembazo. Shosho wadli orange. Futhi ngezwe ukuthi ingane yakhe yalidli orange. Hey, ibhlungu ke lento ngoba ngezwe sengazi ukuthi ingane yakho ibisencane kakhulu. Bafowethu, ngeke sasiza ngalutho ukuthi ubani wenzani. Ngeke sasiza ngalutho lokho. Into engiyifunayo njengamanje lobahlili la sihlangana ukuthi sithole ikhaya. Umani mfethu, njengoba isangoma ke sisho ukuthi le njengoba kwenzeka kanje ngoba kwenzeka impilo nje kwenzeka ngayo. Sithini ke sona ngekhaya? Ngoba phela mfethu into ibalekile manje fanele sithole ikhaya mfethu. Hey, washaya zenzele. Vumani ngempela ene into esidingeka manje yikhambi. Sithini isangoma ngekhambi? Bafowethu, isangoma kade sakhipha ikhambi ngoDavid. Isangoma sathi kufanele uDavid abuyiswe ngesihlahla samlahlankulu ukwenzela ukuthi abuyiswe ngababubo ukwenzela ukuthi akwazi ukuthi abuyele emhlabeni. Isihlahla sani? Esomlahlankulu. Oh, umlahlankosi hale nibhedada usho ekuqaleni. Ngoba ikhambi seliyaziwa. Yini pho kungenziwa? Mfethu ngoba ikhambi selikhishiwe yini pho lingenziwe? Ngempela yini lingenzeki mfethu? Bafethu, ngake ngazama ngahluleka. Kodwa ke manje into enginika ithemba ukuthi isangoma singitshelile ukuthi uThomas noDavid abezwana. Sishilo ukuthi ekugcineni kukhona ozofa phakathi kwabo noma babulalane bebodwa. Mfethu uyazizwa ukuthi uthini? Angithi nini nasitshela ukuthi bafa?